Nkazi. Nkazi. Yona yiple enye. Cela uthathe iqhaza. Ngicela ukubeka nje la bese ngicela ukubeka lokhu lapha kwenzela ukuthi beka lapha baba santo baba ngicela ungibekele lapha phambi kwakho ngenzela ukuthi ngikwazi ngazethi ngikwazi ukurecord izo record ngoba ingaloku ngifola makukhona okusalile. Yes, okay. Ezongisiza kakhulu. Okay. Bathi bese ngeke ngazethula igama uJohn waKwaHlongo ephephandabeni ilanga. Yes. Into nje engilethele la baba Sodom. Idumela lebandla sizokuthiwa ibandla lihleli lana kunabantu abahleli abayibayeke ezikoleni abayibashiya kuphi yes yebo babazokhetha ukuzohlala la. Yes, yeah. So i-interview John yeah, i-interview yethu ngizocela baba iqale from you ukuthi ubani uSodom, your name and everything. Bese size kuthaneni ke le ndawo iqale nini ukuba khona ivulwe nini bese siyake kutheni ke obani abalaba phila kanjani. Ngicela ungikhumbuze baba imibuzo emithathu manje. Hayi silo sikhumbuzana senisithi nje asiqaleni from you ukuthi who are you, Right, and then how did you started ibandla lini igama lebandla iZayoni noma ibandla labasindisiwe. Okay, ngicela siqale ngegama. alright. Igama lami ubaba uVusumuzi Sibiya. Sumuzi. Yes. Iminyaka Sodom. Iminyaka u51 ngazalwa ngo1975. Okay. But ipasi lashaya u74. Kuphi nendawo? Ngiwakhona la emaphumulo. KwaMaphumulo. Yes, khona la iDabango. Okay. Ekhaya nje nakho la ngale umakhelwane. Okay. Ekhaya ikhulu ngasuka ngale ngeza ngapha ngenxa yomsebenzi kaNkulunkulu. Okay. Yes. Okay. Ibandla liyini iZayoni or labasindisiwe? Ngicela uqaphele ukuthi ke ubaba uSibiya lo ngisindisiwe mina. Yes, ngiselwe kabusha. Ngimessenger yombuso kaNkulunkulu. Yes. Mawuthi nje noma mhlambe mawu-address lapho uthi messenger PV Sibiya. Ukusindiswa ngasindiswa ngo1998. uNkulunkulu wangifaka 1998. Yes. Ngisindiswa. Ukusindiswa ukuvuma uJesu abe inkosi, uvuma izono zakho, uphenduke uyishiye, ubhajadiswe. Lokho sikubiza ukuthi ke umsalo kabusha. Mase ubhajadisiwe bese uyafundiswa imiyalo yombuso kaNkulunkulu. Why ngisho lokho? Because iyona ngqikithi ukuthi ke uma ubuza igama lebandla, yini igama lebandla? As operate njengesonto la. Si operator njengefamily yombuso kaNkulunkulu, siwumndeni. Sikholwa ukuthi uma ukhuluma ngebandla ukhuluma ngabo bonke abantu abasindisiwe abazelwe kabusha emhlabeni wonke. That is the church. Thina siyingxenye, siyiphathi kulelo bandla elisemhlabeni wonke. Ungadideki baba, Cela ungiphinde. uma sikhuluma ngebandla, the church, the body of Christ, sikhuluma ngabo bonke abantu abazelwe kabusha abasindisiwe emhlabeni wonke. That is the church. Thina siyiphathi, siyisitho, siyingxenye ethile kulowo mzimba. The whole body of Ingxenye yebandla. yebandla likaKristu emhlabeni wonke. Yes.
siyingxenye yebandla likaKristu emhlabeni wonke. Ngilale qoya. Yes. So ke lana ke siyifamily ikhaya leli kusemission la kusetshenzelwa khona. Imission yombuso kaNkulunkulu. Ngoba sihlala la ekhaya sonke singabafundi bakaJesu Kristu waseNazaretha. Ingakho ke sizibiza ngokuthi ikhaya labafundi bakaJesu Kristu. Ikhaya labafundi bakaJesu Kristu. So uma utshela abantu ukuthi hayi ade ngikhuluma nobaba uSibiya wasekhaya labafundi bakaJesu Kristu. Ikhaya labafundi. Ikhaya labafundi bakaJesu Kristu. Okay. Yes. Ikhaya baba it consists ubaba nomama nabantwana. Baba, umama nabantwana ekhaya. That's a family. So opharetha kanjalo sikhululeke sihleli kanjalo lana njengekhaya. Yes. Lisungulwe nini ikhaya? Leli khaya liqalela ngo-2019. Okay. Kodwa impilo esiphilayo iqale ngo-2010. Njoba singabafundi bakaJesu Kristu sidele konke okwalelizwe. Ngale Ngenxa yomnyalo wenkosi uJesu, umnyalo wenkosi uJesu otholakala kuLuka chapter 9 verse 23 to 26. Othi kuyakumsiza uthi uma umuntu ethanda engaphoqiwe, engacindezelwe, uma umuntu ethanda ukuze emva kwami akazi ukuthi ukulandela uJesu kuyisiphambano semihla ngemihla, kusho ukuthi inhlupho zemihla ngemihla. Mayethanda ukuhlanganyela nalezo hlupheko akangilandele imihla ngemihla, not on the Sunday, not on the Sabbath, but imihla ngemihla on daily basis. Athabathe isiphambano sakhe angilandele imihla ngemihla. Maliqhubeka lo ncwadi leyo ithi kuyakumsiza ukuthi umuntu azosize lonke kodwa lahle lokuphila kwakhe. So ke thina ke lana sivela uma province ahlukene. Noma ngeze kwabani. Okay. South Africa. Okay. Then Mhlambe to interrupt lo bakwazi kanjani ukuthi ulana mhlambe kufana nasedlozini la ke kuthiwa khona umuntu uvele wahamba. Waye uvuka esigodini. Right, uyabona bhuti wami, uyabona nje indlela esihlala isibane ngaso 51 so far, 52 njengamanje ngalofika eThangi. 52 53 awu mina okay 51 lo mdala sesiwu 53 manje. Okay. Yes, khona abafika eThangi. Akulula ukuhlala kwabantu kanje mfethu masesikhuluma iqiniso. Yeah. Isikhathi eside yazi abantu kumlando ukuhlala amawe isikhathi esincane abahlukane balokho baxabana abantu. So that is the sign ukuthi uNkulunkulu osiqoqile sisuke endaweni ezahlukene. Umbuzo wakho uthi ke bazi kanjani lana? Nakuba siphumile kuma world systems kodwa sisayisebenzisa izinto zakhona nje ubona be recorder nje naka amafoni esiwaphethe. But abazana bavula ama WhatsApp group sase sivula ne YouTube channel ibizwa kuthiwa iTheocracy Networking Embassy. YouTube channel Theocracy YouTube channel ne? Yes. Okay. How ibizwa kuthiwa Theocracy. Theocracy. Yes. Theocracy. Yeah. Networking Embassy. Yes baba. Ilana ke esifaka khona wonke ama teachings. Ngeke ngisho thonke iningi lama teachings. La nifaka khona Izifundo zethu. Yes. Bese sifaka nama vlogs ukuthi abantu siba update ukuthi siphila kanjani bazi. Yes. Okay. Abaningi ke basibone lapho. Yes, basibone kulo YouTube kulo channel leyo. Bese endaweni abakuzo kuba prophets abakuzo. Ivulweni le YouTube channel. Ivulwa 2024. 2 years. Yep, yes. Izothi 2 years. Izothi 2 years this year. 2024. Yes, ma'am. Ngisazi was May. Yes. May 2024. All right. Yes, ivulwa leso sikhathi. Kodwa ikhona enqala uvela kuyo okuthiwa iQuarter 2 Media. Umfundisi wakhona engakhuluma kena then bangibona lapha eThabane.
namanje basangibona futhi YouTube channel. Ukuzalwa Sotoba nje ngisho njalo. Ngizalwa khona la eDabango kwaMaphumulo. Oh. Yes. Awukazi utravel anywhere. Ngo-1990 ngatravela baba ngayempangeni eDlangezo. Okay. Yes, ngiyofunda high school. Oh. Then ngo 1993 ngaya kwaMaphumulo le eSabiyazo ngoqedela khona 9 and 10. Oh. 1995 ngangihlela ekhaya. 1996 ngase ngempangeni eCwaka khona i-college agriculture tour i-Owen Sithole College of Agriculture. Okay. So ngifunde khona from 96 to 98. Okay. Alright, asiqhubekeke mhlawumbe lokhu interruption ngoba Ungakhuleka, isikhathi khuleka, uqoba kube kuvela okunye. Khuleka, Ngabe ngisafuna Isikhathi okay. sakho sonke. Asikhulume ke ngabazalwane. Yes sir. I-age group yabo ithini nokuthi ke baphila kanjani abazalwane ngoba uvelile nanokuthi ngazuthi mase ula uyeka konke okunye ube full time la. Okay. Mhlawumbe uma ungachaza kule ndawo. Ungikhomboza umbuzo wakho uma ngawuphendulanga kahle ngicela ukuchaza lokho ugcina lakho nje manje. Isizathu sokuthi siphile kanjena lana. Ngicela Mhlawumbe ukuchazela ukuphila kwenu kunjani. Yes. Ukuphila lana siphumile kuma systems alelizwe. Uma sikhuluma ngama systems alelizwe, sikhuluma ngama routine nama standards of living. Okuthi school education, health system, professionalism, materialism, ukuthi ama celebrations onke are religious non-religious siphumile kona. Okhisimusi o Easter, o Good Friday, o birthday asibaselebrate. Athi abo bakho zabazalwane. Siyagubha uJesu ukuzala kwakhe, ukufa nokuvuka kwakhe imihla yonke. Okay. Nikusho ngendlela ubha every day. So every day. Okay. Yes. Alright. Right. Umuntu ofika lana ngiyacela Nkosi yami ngokuyithoba. Umuntu ofika lana akaphoqiwe. Babuhlongo. Mawubuka nje nangu baba uSibiya angalanda kanjani abantu eCape Town. Khona base Cape Town. Khona base North West. Angazi Limpopo ikhona yini? I-North West ikhona. Khona eMpumalanga. Mpumalanga eGauteng. Yes. KwaZulu Natal. Eastern Cape. Eastern Cape. Western Cape. North West ikhona. Northern Cape. Ayikabi bikho. Right. Khona neLesotho, khona neSwatini. Bafike ngokusemthethweni. Ungabalanda kanjani labo bantu babwami? Ibalethe lana. So khona lento spiritual. Khona into ekuthiwa i-conviction. Uthi uhleli uJohn 16 mangaphosisi. Uverse 1 kambe ngicela ngitholele. Verse 8. Umsebenzi kaMoya Ngcwele, John chapter 16. Umsebenzi kaMoya Ngcwele is to convict the people about their sins. Umoya Ngcwele kaNkulunkulu okwazi ukutshela umuntu ukuthi wena uyisoni, uyadinga uxolelo. So ufuna ukuvuma ukuthi uyisoni bese uyaphenduka uye kububi bese ke uba umntwana kaNkulunkulu. Singena kanjalo embusweni. Laba bantu baphile ngembusweni kaNkulunkulu, God's kingdom. Baphile ngembusweni kaNkulunkulu. And enye identity yabo noma elinye igama babizwa ngalo babizwa kuthiwa bayisizwe singcwele, holy nation. Esihlukaniselwe uNkulunkulu kuba senze umsebenzi kaNkulunkulu wodwa. uNkulunkulu angabangi. uNkulunkulu angabangi namuntu. Then babizwa futhi ngokuthi bawumzimba kaKristu. Uma kuthiwa bawumzimba kaKristu usho ukuthi bamunye noKristu. uJesu Kristu uyinhloko, uyihead. Right? Laba abantu abalana. So ke ngenkathi umuntu esindiswa indlela yokungena kulombuso leyo. Ukusindiswa uzalo kabusha uvuma izono zakho uphenduke uyishiye. Ukhole uJesu mamukele. Usungena embusweni. Mawungena embusweni ugovernment futhi babizwa kuthiwa uhulumeni wasezulwini. Uma kuthiwa uhulumeni wasezulwini kusho ukuthi ayikho department yokuphila engekho kulombuso. So ke sidele konke lana siye kumsebenzi esube usebenza ezweni. Kodwa sangena kwenye kingdom, komunye ugovernment. Sizosebenza siyasebenza. Mhlawumbe ubonile masehla lapha ngemoto, ubonile lekhuza neview leyo. Intaba Yes, kutshaliwe. Yabona indlu le umakhe esinayo la ekhaya. Ngoba ekhaya inkulu le ndlu lena ayiphelile. Iyakhoma ke la ekhaya. Le ndlu sazakhela yona, yabona. Now
Sisitshalele thina lana sitshala organic, naturally. Asisasebenzisa ama chemicals because ukudla esikuthengayo kunama chemicals ikhona ukusigulisayo. But sizama ukutshala ukudla lana okuhealthy. Oh. Yes. But ngathi ngibona ukuthi ngiphume kwa grocery. Njengoba ngithini izinto zalamhlaba siyayisebenzisa baba. Nayi imoto sihamba ngayo siyayisebenzisa. Kodwa sine understanding ukuthi sisebenzisela umbuso kaNkulunkulu udumo kaNkulunkulu. Lezi imoto eficana nezabazalwane. Nayo kade ngidrive yabazalwane. Oh. Yes, nemali ekade ngiyokrosa ngayo yaba abazalwane. Besithumele thina sisikhonzi sizisebenzi zombuso basithumela ukuthi siyobathengela. So imali sisayisebenzisa. Though First Timothy chapter 6 verse 9 and 10 ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Usho njalo le ncwadi. Uthi ngenxa yokuyifuna yabona imali eager to have money umuntu ulahlekelwa duke lokukholwa. Number 2 ayigwaze ngemjujju usisuhlungu nje uma uthanda imali ufuna imali. So ke siyazi awukuthole baba ukuphumula. Mina ngiyaqala amabhizinisi baba 2000 bani besinomuzi ngo2000 starting ngomuzi ngo2006 edolobheni. So ngathi mangudayisa ngabona ukuthi inhle imali kwi-property. From then ngaqala manje 2009 ngawudayisa umuzi ngathola imali cash ngaba nesikwele ngaba nalutho nginemali 2009 above 100,000 ngangenakho ukuphumula ngangenakho ukuthula ngoba njalo mangene ebhenki ngicaba ukuthi khona umuntu ongibona ukuthi nginemali enkulu. So uma ngizo withdraw ngicabanga ukuthi bazama scam yabona. Honestly baba ngangenakho ukuthula. Ngaze ngafisa ule mali ngazathi ngaphela ngikwazi ukulala kahle ngibe sobha ngibe yiningi. So ke yes. Ake sithathe ke isimo sokuhlala nje la ekhaya uthi manivuka ekseni what are you doing niphila kanjani ukhona abanilekelelayo ukuze kuyolalwa kusuke kwenzakalayo we family kune routine yokuphila. Okay, can you take me through from the morning? Okay, yeah. Then singabantu abakholelwa ekufundeni izwi anytime, singabantu abakholelwa ekuthandazeni egameni lika Jesu anytime, singabantu abakholelwa ekutheni sizila ukudla ngekhathi ethile. But lokho kuba i-conviction ye-individual ukuthi uzila nini. Ma uNkulunkulu esithinta ukuthi sizile sonke as umndeni siyakwenza lokho ensuku ethile. Then sinama prayers njoba kunabantu la abayeka amaphilisi hayi ukuthi bayike Sibiya kusiyama ngathi ngavela lokho elangeni. uSibiya kabayekisanga abantu amaphilisi. So bese bekhathela abantu endaweni abahlala kuzo kodwa bengazi ukuthi mabeka amaphilisi bazophila kanjani ngoba batshelwa ukuthi umoya kamaphilisi uzofa. So bathi mabesindiswa ema province nakade bekuwe emakhadi bekuwo abo bathi mabesindiswa baba ne conviction ngomoya engcwele ukuthi makubelalela intshumayelo zezinceke ezahlukene ukuthi kunamandla aphilisa igama lika Jesu baba convicted ukuthi bangaphila ngoJesu. Kodwa yabona ukuthi upractice into uwedwe ekhaya engekho umuntu okusupportayo. Bathe mabesibona ku-YouTube bese ukuthi thina asayihamba ibhedlela sawusebenzisa amaphilisi bathola amandla bathola isibindi. So ke uma befika la ekhaya ke uma esikhundleni sokuthi udla amaphilisi ufunda ini izwi uthandaza egameni lika Jesu uphinde futhi uzila ukudla. So ngalesikhathi ufuna ubudla medication wena udla izwi lika Jesu yilona eliphilisayo. Uthi uJesu amazwi engakhulumekini awukuphila ayemfuthi angumoya angukuphila. Yes. Kanti yena uJesu uqobo uJohn chapter 6 John chapter 14 verse 6 uthi ngiyindlela neqiniso lokuphila. Jesus Christ is life himself. Right? Then sinama chores sinama departments ahlukene la ekhaya. Nansi fish pond phambi kwethu. Kuno fish la close to 5,000. Lapha phakathi no fish. Yes. Ukuthi sibanele bakhulu lolu hlobo lolu kuthatha 6 months bese liyavuthwa online. Sinama ama fish ponds awu2 sanda kwakha ngalela akuyi process. So I project leyo. Kune team ebhekelele lokho. Yabona. Yes, kune team ebhekelele lokho. Bese siba nama crops. Kune team ebhekelele ama crops. Amasimu ama vegetables, izitshalo, okusanhlamvu, ommbila, sitshala ummbila lana umubuzo ukuthi siphila kanjani.
sinethemba lokuthi lokho nje ngibona ngiphuma edolobheni ngocrossa nje siyaphuma kancane athi i-transformation ayilula baba i-transformation uyaphuma kancane into nathi usuyijwayele usuyazi kodwa ukuthi okusha nakho usefune ngephili so ke siphuma kancane singena kulokho okutshaliwe sikujwayele ngoba iningi lethu belingakwazi so uma kuthiwa ke kuneshebo amaveji basitshalile ishebo then sisheba ngani sisheba ukuthi simpuphu sayigayela sinemshini yogaya impuphu sizezela impuphu right sinomdumbula lokho kuthiwa icassava plant sitshala yona lezo tshalo uyakwazi ukuzidla ushebe instead of uphulu ilokhuzana impuphu no flour sinobhatata sinamadumbe esiwatshalile izo zonke izinto lezo ukuthi uma unganali rice ufake idumbu ufake isishebo uyaphila baba indlela besiphila ngayo emandulo sibuyela kuyona njengamanje le yasemandulo right very soon lapha sesilungisile sotshala ukolo lokuthiwa yi-wheat yona izosilekelela kuflower makuthiwa sihlobo sesina imbewu sotshala amabele yini isorghum nayo futhi uyakwazi ukwenza impuphu everything then lama project esinawo sine rabbit farming onogwaja sine chickens indigenous chickens inguze isiZulu abathi ezesintu bangabona kwaje close to 23 ngiyabonga right so kusho ukuthi manivuka la ekseni kusuke kwenzakalani how to get breakfast and kuyavukwa kwenziwa imisebenzi yasekhaya uqala njengokujwayele nje baba mangithi impilo yasemakhaya mhlawumbe mawuzokhumbula emakhaya kwakuvukwa abanye babevuka ngo4 ekseni kusetshenzwe thina ayazivuka njalo so ke ngoba sinabantu esisabaqeqesha athi siyatraina lana so ke kufanele siphathana kahle nje athi sifamily so futhi umuntu uma ezizwe ukuthi igazi ukhathele kufanele report so that excuse yena so siyavuka sisebenze ngokoma project ngokoma team then ngithi yasekitchen ivukile ngosukudla then ngo9 kuba nenkonzo inkonzo yezwi la kufundiswa khona izwi ngenhloso ye-healing service kodwa kufundiswe sikathandazo igama likaJesu ekseni ngo9 then bese kuthi kusukela ngabo 10 after 10 sesebenzile sesikhonzile ngo9 then after 10 sekuyi breakfast sekadliwa then emva kalokho masebedlile abantu mabesathanda ukubuyela emsebenzini kusuka kuyena umuntu ake uphoqiwe kusuka kuyena umuntu uthi hayi ngisafuna ukubuyela emsebenzini akwazi ukuqhubeka emsebenzini then bese kuthi ngo12 i-children ministry iclass lengane kunothisha bakhona age yabi thini mhlawumbe ukuthi ngene ayibuku what time iclass lengane u12 from 12 yes okay yeah age yabi thini ubani omncane kunabonke una2 akafundi uyafunda nayo usuke ehlalele yena phela usemncane lo na2 but asebekwazi ukhetcha pha kahle lokhu absorba kahle ukusufundiswa laba bano 5 years 5 no 4 sukela ku4 years yes labatwana abaqhamuka kuphi bazalwa lana noma abazali babo okay bafike nabazali babo omama babo balana obaba mama babo lana abanye umama nobaba bakhona okay yes and basuke northwest ke bona lo obaba nomama basuke northwest yini igama Rustenburg yes Rustenburg yes sesiphume ku TV lana nje indaba zinje nje ku YouTube ubaba wathumela unkosikazi wakhe nengane yezana so ke siyavlog senzele ukuthi abantu babone ukuthi bathi secret yabona babone babe naso isithombe kwenzakalana and sinama followers all over noma engakafiki lana so kufanele bazi ukuthi kwenzakalana ekhala abafundi so wathi mayibona ingane yakhe lo baba ku YouTube ifunda wayithanda lento but usele neingane yomfana lengane yomfana asele nayo ithi mayiboka useswayo la umncane yathi baba mina ngifuna lokho yeah okay ngifuna check out sorry ngifuna ukuba nakwa sikadluli lapho sisakhuluma ngezinto ze health ukuthi kukhona sebeke ngisho ama medication mhlambe laba abancane bakhona baphuma laba esikoleni noma yonke into ifundwa la njengalokho singumbuso njengalokho sisizwe sinayo isystem yethu
esinikezwe ubaba uNkulunkulu umdali wezwe nomhlaba nenkosi yethu uJesu Kristu ephethe inkosi yalesi sizwe singcwele uJesu Kristu wavuka. So usinikeze uMatthew 28 from verse 18 to 20 wathi nibafundise ukugcina konke nginyale ngakho. So yonke into uJesu ayifundisile ke yonke esifundayo ke la nje kwasingabafundi bakaJesu Kristu yona education yethu ke leyo. Okay, so these government schools and angithi baba khona ubumnyama nokhaya. Yes. Uma umuntu engekho embusweni kaJesu Kristu ukukhaya. Mhlambe Sotobe ngoba I'm not familiar with izwi. Yes. Manje mawucafuna kakhulu ngokuloyo ngicina sometimes ngisala. Ngiyaqonda. Mhlambe kungcono sibeke nje amagama aqondile. If I'm talking about school, ngikhuluma ngesila nesikahulumeni outside. Yes, mhlambe we need to be specific ukuthi no, asinayo ingane ephuma la esikoleni ngaphandle. So asina ingane ephuma esikoleni sombuso kaNkuluNkulu, esikoleni sikahulumeni wasezweni. Okay. Yes. So ngifundisa la yonke into. Sifundisa la yonke into baba. Yes. Ngezethi ngakucaphuni. Ngiyakuzwa bakhuleka baba wami, khuleka Nkosi yami baba wami, khuleka baba. Siyahlonipha baba nje ukubulana. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini nangawe. Yes. Okay. Then what if mhlambe omunye wenu ufica ukugula nidila kanjani naleyo situation enjalo? Siphila ngalezi ukuthi lithini. Any situation yonke impilo esiphila la ekhaya abafundi sicheck izwi likaNkulunkulu ukuthi lithini. Because ayikho into ethinta ukuphila komuntu engenalo izwi eqondene nalo. Yikho lokho esikuzela ukuzofunda lokho lana. Sazi. Yabona ukuthi impilo yasembusweni kaNkulunkulu iphilwa kanjani. So uma umuntu egula nje lithini izwi. Yes. For example baba sengenzela abalaleli bakho. For example iHubo 103. Yabona. Lithi yena owelapha zonke izifo zakhe athethelele zonke izono zakho. iHubo 103. Balalazi ifamous lelo verse. Bese kuthi yes. Ngifuna ukuchecka ke ngithi kunalezi zinto zako kuma department abosasa ubani ingane la zinazo izitifiketi zasezweni. Ngenxa ukuthi baba siqala ngo2019 la. Do thina nonkosikazi nomndeni okwasibiya siqale ngo2010. Sajoyinwa asibalandanga abantu basijoyina ngo2010. Bathi uhulumeni wangenelela. Then 2019 sase sithola le ndawo. Ngo2019 bakhona okwafika iCovid. Wakhona after iCovid abazayo futhi. Then abaningi ke sinabonana baqala ukufika ngo2024 then last year 2025. Okay. Yes. Sebena ama document Right, ufuna ukuphendula yes, bebe nama document. Yes. Kodwa mangase kuthiwa lana khona ozalwayo lana simisele ukwathatha ama document provided asi-deviate asisuswa enkolweni yethu. Angazi mangicacisa kahle. Uma ingane izalwa lana ngathi asayibhedlela. Okay, mhlambe ukuze siyithole kahle. Let's go back to you Soto. Umama wakho. Yes, unkosazwa. Asho. Bani bakhona abantwana nabo. Sinabantwana aba8. Okay. Yes. But aba7 abekho. Bathatha uhulumeni. Awawungekho ngekade ukuthathilanga ngo2012 kwangisiwe noma kwangomuntu. February 2012 kwafika lona ilanga nje la sasahlala ngalela yilo lavusa uhulumeni uhulumeni wafika ke eminyaka ama-department kahulumeni abathatha abantwana ngoba bethi deprive amalungelo abo babathatha December 7 2012 kuze kube manje kube manje angaze nibabona isihlandla sesibili babathatha 2019 ngoJanuary 16. Ngicela ukuchaza ngo2012 sasinengane ezo4 ababethi say deprive ilungelo lokuyesikoleni. Which year? 2012 zazo4 ingane 2012 babe u5 phela bathathe izo sengisho ukuthi ingane ethiwa say deprive ilungelo le ndala ifirstborn yayiseyiphumelela ngoba yise above age. Then uNkulunkulu wasipha ngo2014 nango2016 ingane ezintathu. 2014 sathola amawele siwatholela khona ekhaya. Then 2016 sathola enye ingane. Then 2019 babuya ke sebezoyithatha ke futhi. Ngisho uNkulunkulu nje manje selethe ezinye futhi ke ezingasaphumi ukuthi biological. Ingaki manje nisele nazo nini? Sele nengane eyodwa nje manje firstborn. Izothi 32 ngomhla ka1. All firstborn. Firstborn yeah. Oh okay. Inazo certificate yona? Yes ina certificate. Nepasina futhi. For sure wasithola nepasina futhi.
Yes, wasithole, yes. ngo-2010 sisayizale ka-1994 laba abanye. Oka-1994 mfana. untombazana Okay. Uphi yena njengamanje? ukhona baba lapha enkwanzweni. Ulokho. Yes. Angikazi-ke lolu daba. So lezi ngane since from then anikaze ni umkhubu uhulumeni abewenza ukuthi ayivakashise nini ngamaholide. Now awukwazi ukuthatha ingane zami bese uzongivakashisela zona. Umbuso kaNkuluNkulu isifundiso sakhona icommand yakhona ethi ingane mayizale wena biologically ikhuliswa uwe. That is i-right yombuso kaNkuluNkulu. But uhulumeni walelizwe uthi uyayideprive ingane mawungayise esikoleni. So uyayithatha yena ayoyinikeza inkolelo yayo. Mina ngiphuce ukuthi ngayinikeza inkolelo yami. Yabona inkolelo yakhe uhulumeni. Ngisho lokho uhulumeni uyinikeze ingane uthi ngiphuce yami ingane ngiyinikeze inkolelo yami yokuthi ingane kufanele ngiyifundise ngoNkulunkulu wayidalayo noJesu Kristu wayefela esibambanweni. Mangikhulisa ngalokho ukuthi iyenza intando kaNkulunkulu nomthetho kaNkulunkulu uyangiphuca bese yena uyifaka yakhe inkolelo ngenxa ukuthi ubeka umthetho ukuthi we deprive ingane ukuthi ingayisikoleni. igama lama uPrincess Sibiya. Mrs. angithi? Yes. Sishade ngo-2002. Le ngane ka-2003 ekuyona endala kulezi ethathiwe. Neka 2006. Yes born. Is a third born ngomthetho enganeni zami zonke. I third born kodwa eyingeyesibili kulezi ethathiwe. Ngenkathi siqala lo hambo ngo-2010 sahlala nazo phansi sayichazela ukuthi uNkulunkulu sesambulela ukuthi akufanele sibe semfundweni nalelizwe. Ngakho mina ngiyawushiya umsebenzi ngiyarizana kwa-agriculture angishoshwanga. So ngeke ngisakwazi ukunisupport esikoleni kuyonke into ethina lesikole. So iy'ngane zathi baba nathi sifuna ukuhamba nawe. Nale ndala nayo yayenza ugrade 11 yenza i-medicine science ifuna ukuba udokotela. Nayo yaba ne-conviction ukuthi ngifuna ukuthi ngilandele wena baba. Angiphoqanga ukuthi ngisiyeke. Kangangokuthi ngangikhuluma njengekholwa. Nami uNkulunkulu embula lento ngisastrugglisha nami ukuthi ngi-adapte kuyona. Ngisajwayele impilo endala. Uma sekumsombuluko le eka-2003 ngiyayivusa ukuthi ehambe esikoleni. Sasahlela libishini eWashburn. Ngiyayivusa ehambe esikoleni. Yathi baba ingane izolo ngithe nami ngeke ngisaya esikoleni. Le ncane ka-2006 yathi baba thina lapha ezikoleni sibone uphikimphiki izinto abantu abadala simasibakhombisa bengayiboni. Angazi ukuthi inophikiphinki amadimoni ithi baba sibona uphikiphinki lapha masema-toilet sifike sibona uphikiphinki iy'ngane sonke so angisafuni ukuya esikoleni. Okay. Yes. Alright. Uma singakhuluma ngama-professional lana mhlawumbe sibale 2 or 3 or 4 abobani abathi ama-professionals ukhululekile baba uthi ushona ukuthi ufuna yiphi sikubiza nose ngisho ukuthi uma bekhona abantu ufuna ukuthi waname ukuthi ubani amagama abo name professional ukuthi honest profession or profession ngabe uthisha khona noma unesi noma bakhona onesi la bakhona engineer uthisha ubani uthisha ukhona uthisha okade enza medicine science ukhona ukade sebenza kumasipala benza kumasipala awusebenza emanzini ngezamanzi yes kwamasipala then bakhona bani business wise and then khona abama-business abayeka ama-business angilazi le kanathando i-professional bewini kuno-petroleum phakathi kuno-petroleum lezinto lo trender khona lo trender loyo uyeka isikole yabayikole-ke lapho lo trendayo wesikole I think usho ogqoke umphoko kanjani ugqoke into enjani lo trendayo angisazi but ngimbona baningi kodwa abatrendayo kodwa khona ubuya phesheya eCruwait benzani khona ikhona i-profession le esengikhohliwe igama lakho kodwa into emalana nezinto embiwa phansi enemali so and bese nebhizinisi yakhona hayi ibhizinisi sanje babs ibhizinisi ema-millions yesenenkampani i-registered yes. Alright. Mhlambe ngizocela lo-ke ubuye Croatia enye i-profession i-agriculture yimi lowo. Okay. Yes. Nawe wayeka into agriculture. I was a professional baba. Mina bengicela ukuthi uqala la ungakababi isibhuti. Okay. Ngiyaxolisa ukubiza ngobhuti ngibona ungangubhuti wami. Mina bengithanda ukuqala la ekuthenini mhlawumpeni ukuzizwakale
kubantu basemhlabeni kwi-Afrika yonke le ndawo ukuthi why siphila lempilo. Yes. Number 1 Okay. ukuthi mawufunda encwadini kaGenesis uNkulunkulu edala umuntu emdala ngomfanekiso wakhe uthi ukuze amfuze. Ngizokweqa kokunye ngifuna ukuthatha nje ama key points. Uthi ke uNkulunkulu esemdalela umuntu umuntu wona uNkulunkulu ehlala ensimini yase-Edeni wayeseyamkhipha. Ngiyacabanga ukuthi nje noma ngabe kuthiwa uye esontweni uzokhulunywa ngathini yase-Edeni. Exactly. So kusukela lapho labo bantu labo kwandisona emhlabeni babhubha. Siyakhumbula indaba kaNoah noZamcolo. Kusukela lapho uNkulunkulu eseqala phansi abantu ebekeze kwasala abantu abawu8 masifunda iBhayibheli. Uma ngabe besale bewu8 baqala phansi abantu bazalana bagcwalisa umhlaba. Kuthe sebegcwalisa umhlaba uNkulunkulu ebuNkulunkulwini bakhe kwanomuntu oyedwa amkhathayo okuthiwa uAbraham. Uma ngabe emkhetha uAbraham wakhuluma naye ukuthi akashiye izwe lakubo nezihlobo ayezweni amkhethele lona uNkulunkulu kwakuyiKhenani. Usho ukuthi adele konke. Wakumisa ngobuso balo uNkulunkulu ukuthi ashiye konke ebese eya ezweni azomholela kubo. Uma uNkulunkulu enze njalo kuAbraham yila kuzalwa khona isizwe kuthiwe sakwaIsrayeli. Ngeke ngiyilande kude ngoba uzosuka ubhale ngabhalila iphepha lonke. Ngizoyikha nje kaphezulu kancane kancane. Uma ngabe uNkulunkulu esho njalo kuAbraham eseqala efuna ukuthi kube nesizwe sakwaIsrayeli, kulezi insuku abantu babuyela ekuthenini bazazi ukuthi umuntu omnyama uIsrayeli. Sithatha ke lo Israyeli kokubhalwe ngaye eBhayibhelini. uNkulunkulu abeka umthetho wakhe kuye, umyalo wakhe uNkulunkulu ukuthi uma ngabe beya ezweni kunezwe okwakuthiwa izwe lesethembisa iKhenani, wabayala ukuthi izwe eniya kulo anikhandlekelanga linoju nezinyosi, but kulelozwe kunabantu abaphila khona, abantu abangamazi uNkulunkulu, abakhonza abanye onkulunkulu. Kunomehluko phakathi kaNkulunkulu ophilayo noNkulunkulu, gods. Kunomehluko. So uNkulunkulu wanikeza abantwana bakwaIsrayeli umyalo othi ningakwenzi abakwenzayo labo bantu eniyobafica kulelozwe. uNkulunkulu wafika wabalwela abantu ababeyizitha noIsrayeli, uNkulunkulu ebasuse baqhelukise. Kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu kwaba khona babekhona bengesiyena uIsrayeli bengabantu bemnyama. uNkulunkulu wanikeza laba ababizwa ngaye ayikhethele bona bezalwa besuka enzalweni kaAbraham. Siyazi indodana kaAbraham yayiyodwa kokuIsaka. uIsaka wazala wagana uRebecca, wazala amadodana amabili ayingamawele, uJakobe noEsawu. Ngengulande kude kodwa ngifuna siqale la ukuthi abantwana bakwaIsrayeli babenikeza umyalo uNkulunkulu uthi uNkulunkulu kubo enifica bekwenza ningakhonzi oNkulunkulu ababakhonzayo kulelozwe laseKhenani, ningakwenzi abakwenzayo. So uma ngabe uNkulunkulu ebanikeza lowo myalo wayelindele abantwana bakwaIsrayeli bephile ngokwentando nangokwemiyalo kaNkulunkulu. Kukhona la kubhalwe khona makubhalwa kuDeuteronomy ukuthi kuneziqalekiso nezibusiso, ukhulunywa nabantwana bakwaIsrayeli. Ngaleso sikhathi uNkulunkulu wayelindele ukuthi umuntu obizwa ngegama lakhe akhonze yena yedwa. Uthi mawufunda incwadi kaExodus uthi ungabi nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wayo. Okay ke sidlule lapho. Umuntu ngenxa yobude bendlela, umuntu ngenxa ukuthi mayebuka abantu uyahaha, ngoba ikhona lento ukuthi uma uphakathi kwabantu ubuka indlela abenza ngayo, kwesinye isikhathi omunye umuntu ahalela ukuyokwenza leyo nto, kanti uNkulunkulu bayalile, baxabana noNkulunkulu abantwana bakwaIsrayeli. So uNkulunkulu ke njengamanje njengoba siphila lempilo sibuke izwi likaNkulunkulu ukuthi yiphi indlela esingabuyela ngayo kuNkulunkulu, ngoba kuningi la isidlule khona. Ngomama usibiya nje kukhona nami la engidlule khona engithi mangabe ngibuka impilo yami ngibona ukuthi angimthokozisanga uNkulunkulu. Yingakho ke namhlanje ubaba usibiya obizwa ngokuthi ubaba usibiya kuleli khaya okuyikhaya labafundi
sizama ukubuyela kulokho kwakumiswe uNkulunkulu okwakufunwa uNkulunkulu ngenxa yokungalaleli kwethu ekungamlalelini uNkulunkulu ziningi izinto esizithola sesikuzo ngenxa yalokho but ingqikithi yonke ithi kubuyiselwa umuntu kuNkulunkulu uNkulunkulu wayesinikeza umyalo ukuthi singakwenza abakwenzayo so ke enye into eyenziwa abantu bezizwe abangamafuni uNkulunkulu abangamazi uNkulunkulu thina njengabantwana bakaNkulunkulu asimelwe asifanele ukuthi sikwenze lokho. Okay, ngicela uphinde ngikulide ngembuzo ke ma yabo ukuthi uMose uphake bangenza ukuthi kahle hayi ngiyayizwa leyo nto ngifuna ukuchecka la uhulumeni uke visitor la wathatha ingane 2012 okay kahle 2011 okay what if angaphinde mhlambe abuya azo revisit ngoba uyasho ukuthi khona ingane ezincane o 2 years 4 years bani mhlambe yipi iplan enayo ukuthi nim-understandise ukuthi kunokuphila kwasemhlabeni nokwasezulwini baba siyabonga lokho esikuchazayo yikho baba esimchazele khona uhulumeni inkinga ukuthi akuzwakali okay asikwazi ukumvimba okay so futhi angabi kwaphela mayisi out kanje very obvious usekhulumile noThoko uGwanazi vele we-CRL okay ngiyambona uqala okay so ikuphi nje manje nikulindele mhlawumbe ukuthi mabefika bazobathatha abantu or first thing thina sibazonda abantu and asibi namuntu umama nje obechaza nje sizama ukubuyela emthethweni kaNkulunkulu okay sisizwe sikaNkulunkulu but amthuka wathi uhulumeni nawo sengisho ukuthi ke asilwe naye uhulumeni okay so yena ukusho ukuthi uzokwenza ngendlela acabanga ngayo okay acabanga ukuthi right kodwa mhlambe nje I don't know ukuthi ubani ongamxwayisa ukuthi usibiye ufike wazala ingane uhulumeni ezofa wayithatha uNkulunkulu wamuphe intathu uhulumeni wayithatha uhulumeni useletha abantu manje nezingane zabo abavela kwenye indawo uNkulunkulu sorry uNkulunkulu babo ezulwini uselethe izingane zihamba nabazali bazo bevela kwezinye indawo nazo futhi usezonjani usezoyithatha waye ngabona ukuthi lento ineNkulunkulu phakathi uma mhlambe efika nalezi izingane zeni lezi ezivisit uyanitshela ukuthi isimo sazo sikuphi manje mhlambe baqedile ukufunda basematertiary or bayasebenza manje engakafiki lapho bhuti einganeni lezi ayithatha ezofuna wena njengoba uyindoda angazi noma unayo inkosikazi noma unabo abantwana kunganjani kuwe ngenkolo yakho ingane namaviki awu5 isuswe kunina uhulumeni lo esikhuluma ngayo ebeke umthetho othi ingane kufanele incinti ibele kunina kwa health kushiwo kanjani but 5 weeks akwazi ukuyihlukanisa nonina egameni lenkolo uyayazi leyo pain ukuthi njani but ika asihleli kuyo qhubeka baba kambe buza uthini kambe bebuza ukuthi khona iplan mhlambe ukuthi simchazele uhulumeni uma efika yabona nje babithi yoCross Networking Embassy YouTube channel isichaze yonke into bayasazi bazi kahle ade ngilalele ivideo newsroom Africa ukhona lapho umeleze enkolo ukhona ikhansela la endaweni ukhona udokotela psychologist indlela abakhuluma ngayo abayi kulokho esibatshela khona abafuna ukuzwa okay mhlambe sisaqhubeka ungakwazi ukungihlelela uthisha nalo buya eUkraine eCroatia baba